Sanibingelela kwimbeleko. Ngime nabo bhuti la. Ngicela nizazise bo bhuti. Igama umzomuhle kaKhumalo. Yebo, ubhuti. Usimiselo kaKhumalo. Ningasho ukuthi nize ngani la? Sila njengamanje singabafana bakaMgqumeni zoseka umfowethu ithole amageza amahle oyilontshe album amageza amahle zosiza umfowethu ofana umfowethu kuthina. Yebo bhuti, ngwena ungasichazela nje ukuthi namhlanje uzokwenzani la? Cha mina ngizophelezela umfowethu la ngizoseka amageza amahle. Kukhona into engiyibonile la Simiselo bethi usebelinikeza igama obamncane bakho. Kuniphatha kanjani lokho? Kusiphatha kahle kakhulu lokho kuthina kusisiza kakhulu nanokuthi ke manje leyo nto into enhle for umndeni ukuthi izinto zethu masizibadala bayibuyise kuthina. Ngicela nje ukuyithombe sihle kuthina nakubathandi bomculo. Okay, nibathembisana abalandeli emakhaya yini eliphathele yona sinilinikezwe leli gama elikhulu kangaka? Okwamanje noma ngabe nazo isiqiniseko kodwa ke ngicanga ukuthi noma ngathiwa sehluleke ukwenza ngehluleke emaqenjini amakhulu kangaka ngehluleke endaweni enkulu kangaka sengaba siphoxa ubaba lapho ukhulu nje sizoza nakho nokuzethemba sekuzobuya mawala manje ngaqala. Yebo, hayi kuyajabulisa lokho, kuyajabulisa. Libaphathe kahle njalo abalandeli benu, nikhulise igama lika baba. Wini ongafuna ukuyisho kibo abafana bakaMgqumeni. Seningabafana bakaMgqumeni manje. Yebo. Cha mina nje angazi ngathi kodwa ngiyababongela nje yabona ukuthi mina ngigxile kakhulu emculweni yabo. Kodwa nje mawuthi yena umfowethu unesifiso sokucula yabo engathi nje ngane enhlanhla aphumelele. Simiselo kukhona nje ongafuna ukubashiyela khona abalandeli. Ngaphandle ukuthi uyazi umsebenzi kaSimiselo uqala kaJune na kanjani uSimiselo uzobusekhona umsebenzi wakho omusha sha bese ukuthi uhamba kwesikhathi maybe October November bese bayeza abafana bakaMgqumeni. Yebo, hayi ngoba sibalindele kabe abafana bakaMgqumeni sibalindele sizovala unyaka ngalapho abafana bakaMgqumeni sobe sivala unyaka. Hayi siyabonga.